phela lakho umuntu othatha zamla. Akekho umuntu othatha zamla. Akekho umuntu othatha zamla kodwa la. Kodwa akekho umuntu othatha zamla. Ngizosemba kanjani siza le ntombi kanjani foundation. Foundation lenzo kanjani foundation. Ngingayifanga phansi la foundation. Zathongwa imali yami. Awunalutho. Awunalutho. Akekho umuntu othatha izinto kodwa. Hayi no ama blocks ayahamba. Ayahamba. Bafethu sikaloko sikhuluma senzeni. Asingalosikhuluma nalo muntu. Ngamani ngibulale. Ayikho ngamani ngibulale. Kuzohamba. Ngamani ngibulale. Kuzohamba ujwayela kabi. Ngamani ngibulale mina. Ngamani ngibulale mina. Yini kingakho? Nizoboshwa madoda letinenzayo. Ayikho emthathweni letinenzayo madoda. Zithathe inzalo ezemali yami. Ngiyathanda banommeli bekhokhelo wena nommeli. Ngiyathanda banommeli bekhokhelo wena nommeli. Ngiyathanda. Mase bengibamba kanje. Umithise umngani ngikho ngicabanga ukuthi angikwazi lokho. Uyizwe ngobani yona? Ngiyakwazi. Uyizwe ngobani? Wena ubucotha ukufihlile Uyizwe ngobani? Yabona ngobani? Ngiyakwazi. Yabona into emsindo ibanga uzodala ukuthi usithuthise. Ufuna nendaba angizazi indaba ayikhuluma. Uzosithuthisa la manje. Angiyazi. Amalanda landelane no. Babukele ke namhlanje. Konakele. Namhlanje kushubile. Khona into engiyiphethe, woza qhawe. Woza qhawe. Ngithi vuka sizwa ukudubula. What is ukudubula? Ngisivo Afrika. Suka besilo enhlala sezantsi nokwatsho sisiyo. Umzulu kavungamisa uvalavala kusavala sekuvala ngamakhanda amadoda. Bathi Tetsiba, tema khona thatha ingaqomo fala kahla. Uhlelo kwenzakalani. Mzala wami. Come on. Awukazami. Uyazi kona kazami. Bafowethu enhlala sezantsi konakele kakhulu. Kwenzakalani. Ngikhona. Kade wathi ubukwatsho nawe nokwatsho. Sibhalelile mfethu namhlanje intokazi unomfundo wakanqumalo uzide umkhathwa. Uthi yazini kunembuzo nempendulo ayifuna kwinsizwa abeyazi ukuthi uthandana nayo noma bakuzena ngothando. Thina ke ebusuku asilele siyakhona. Ngicabanga ukuthi sizohamba manje mfowethu siye kunomfundo mfowethu. Unomfundo bese yasilandisa kahle ke sesihleli naye phansi sesixoxele into ukuthi kusukephi kwayaphi. Kodwa ke ngike ngasho kade ungekho qhawe. Ngathi mina ama episode esiwenza kulezi insuku into engiyibukayo kuona siyalanda. Okwakhesari kubuyela kukhesari njengamanje Zulu nina bendlela ezimhlophe siyasuka siyakhona sizoqala ke intokazi isilandise emva lokho ke bese siyolanda lokho. Enye into ake silike abalike labantu siyalike ngicela subscribe bese nyalike share futhi ne video. Kwenzakalani? Asambe kakela asambe uya driver baba asambe ya my sister njengoba usibhalele njengekwenzakalani TV safisa usilandise ukuthi kahle why usibhalele lithini into. Ake ngiqale ngokubonga nje ithuba leleninginika lona nokuthi ngithi manje ngibhalela kwiNews TV nisukumele phezulu. Ngiwazi ukuthi noma bese ngizame kaningi sengizama no give up kodwa ngaphinde ngazama sengibona ukuthi ngize nafika. Nathi siyaxolisa ngoba phela abantu baningi lapha. Abaningi baba baningi kakhulu. Nginesimo la engibhekene naso nomuntu wami mina igama lami ngunomfundo kaNqumalo. Nginomuntu bengizwana naye usakhile shizi. Bese right nje yonke into ibihamba kahle. Akukho nje engathi bekubheda. Sekuyisikhathi eside sithandana cishe mhlawumbe unyaka wesithathu sindawonye. Yebo. Manje angisamtholi kahle umuntu wami. Ngathi kunezinto azenzayo. Mayezenza lezi zinto ongangokuthi umuntu wami benginankinga naye. Akasebenzi mina ngiyasebenza. Wena usebenzayo? Yebo. Yena akasebenzi? Yebo. Okay. Ngiyasebenza bengimsupporta ngayo yonke into ngithenge ngisho ukudla la endlini ngenza yonke into. Ngingabheki inzuzo kuyena ngimkhombisa uthando ngoba bengimthanda and bengifisa ukwakha umuzi wakubo.
ngendlela ebengimthanda ngayo. Ayikho into ebengayenzi nebeke ngamenzeli yona ongangokuthi ngisasisi mahleli sikhuluma sixoxa esho ukuthi uyafisa ukuvusa umuzi wakubo. Mayisixoxa nje ngibe nokuthi ngoba vele ngiyamthanda angikhathalele ukuthi unani yabo ngikuthande nokuzovusa umuzi. Ngithe nga-order ke i-material ukuthi kufanele sakhe ngathenga ke itini ke zikhona nje itini engayithengayo ngiyamthi simele sizame ukuthi akhe uzazokwazi ukuthi evuse umuzi wakubo. Kwasokuba yini inkinga my sister? Inkinga ke engibhekene nayo ukuthi ke mina bengihamba ngemsebenzini angingasamtholi kahle usenama changes nje akhona akasangibhaleli akasakwazi ngisho ukungifonela nje angifonela athi ngilale kahle anti into bevele ithanda leyo ukuthi engifonele njalo nje uyafona kodwa manje yonke lonto leyo isishintshile akusafani njengakuqala. Okay ngicela ukubuza ngemvumo yakho kwaJob. Kunale ndawana lo uthenga itini. Itini uyithengela kuphi? Uyithengela la nihlala khona noma uzithenga ziya direct lapha la okuyikubo khona uzithengela kuphi itini? Material lokhuluma ngayo. I-material ngiyithengele lapha kune site la kunisite kababwakhe ngokuhlala behlala eCarolite. eCarolite okay. Yebo umuzi kababwakhe uwenye futhi site la befuna ukuthi ayovusa khona zikwenye azike eCarolite. Wenzani njoba nje uthenga lezi izidingo uthe yini inhloso umuzi noma ibusiness benithengela mhlawumbe ukuthi nje kwakhiwa umuzi noma mhlasimpe into kanjani? Besithengela khona ukuthi sakhe noma ngasho ukuthi noma umqasho ukuze kuzoba khona interest ezongena iboost nasekhaya njengoba umuntu ohleli kungafani nokuthi uhleli. So nje wena busukubeka emahlombe akho ukuthi nje njengoba uqala uthenga imaterial nenzela ukuthi kwakhiwe kuqashiswe lezo zindlu lezi ezizophuma ngaleyo material ukuze kube ne-income engenayo. Lo muntu akasebenzi wenzela umuntu ongasebenzi uhlezi futhi akahle wena malendo uyamvusa kahle. Okay uyamvusa kahle ukuthi nali business. Mhlambe uyaqhubeka ke mayisite mhlambe ke ikuphi ke okuyikona ke okuyingqithi ke kwase kwenzekani ke ngoba siyathola ukuthi kuhamba kahle osasilandiseko. Kunzima ngoba angisakwazi ukumthola manje. Angisamtholi sekuyisikhathi esingangenyanga manje. ECarolite akekho khona. Ngiyambheka angimtholi. Ngiyamfonela akayibambe ingcingo. Useyakuziba shothi ngamanye amazwi. Useyangiziba nje. Okay. So ileyo nkinga leyo obhekane nayo. Office uthi thina njengekwenzela sikusize kuyona noma khona okunye ongale. Ileyo nkinga kodwa kukhona okunye okukhona. Ukukhipha my sister konke. Ngoba benginokuhamba ngemsebenzini. Emsebenzini ke uyazi abantu bayakhuluma ke ngoba bayazi ukuthi ngithandana naye. Okay. Nginomngane okhona. Umngane wamsuka kude kabi nje naye sokuyisikhathi eside sindawonye na. Ngoba benokufika sometimes engivakashele uyafika nje nasekhaya kunankinga nje sijwayelene. Manje benginokuza ukuthi engathi manje sebanalo ubudlelwane nomngane wakho nalo mngane wami lo. Hayibo. Kodwa lokho bengingakuthathi serious futhi bengingakunaki. Ngoba into ethuthuzwa ngabantu esebenzini ngabantu abantu ke vele niyazi nansi isikhathi esiningi uma nithandana akusibona bonke abantu abalithandayo uthando lweni. Kunzima angazi nangokuthi ngiqalele. Ngithe mase ngizwa ukuthi ke ebudleleni babo sizozokuvela ukuthi sebamithisene. Lokho kungizwisa ubuhlungu kakhulu ongangokuthi zonke izinto engisengizenzile ngibonele ngathi sengimosha isikhathi. Mana. Umithise umngani wakho. Yeah. Ukhona. Yeah.
Yo. Nina ingane nini? Ingane besingakabi nayo. Asinangani. Ngimthanda kakhulu and akekho umuntu obengenza lento abengamenzela lento ebengiyenzile mina. Shuthi my sister la wena ngokwakho ufisa ukuyoqeda indlela ebenihamba ngokulanda into zakho. Noma ufuna ukuyolungisa. Mhlambe phela ngoba sifuna ukuthi masifika nathi kumfowethu sifike sazi ukuthi siyalungisa noma mhlambe sizolanda izinto. Ikuphi ufisa thina ke sikwenze la? Ngifisa ningisize ngakho ukuthi ngimthola ngifuna impendulo engifuna ngiphendule kuzona. Okay. Asiyilanda izinto. Siyayilanda izinto ngikhathele uyena sengiright ngaye. Kwatsho fethu silanda stini. Silanda mawindi, mafastela zicapha. Yeah, ngoba wasani esokuthola. Ngoba kusho ukuthi malandela le ndaba usho njalo siyofika icece kahle sesiyabuya umfowethu akunankinga. Kunzima. Ake ngiqale ngokubonga nje ukuthi nifikile naleli story sami. Yeah, isona sinzima phezulu. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukuthi mhlambe kuzokwenzeka, kungase kwenzeke. Ngiyafisa ukuthi ngathi uma sihambe laphayana sihambe sifike sithatha lezi zinto yonke into ibe impumelelo kuhambe kahle. Hayi no my sister, usukhulume kwabezwayo. Usukhuluma alandela. And sikwazi ngisho ukulinda kuze. Usukhulume kwabezwayo. Fanele khona manje. Cabanga ukuthi nawe ngicabanga ukuthi vele ready izinto zakho zilana. Ready kakhulu, ngikade nje kulindile lolu suku. No. Kulungile. Sibalulekile. Hlamba ayikho into oyithathayo ngazi. Akukho engikuthathayo. Ngivula kanjani? Go. Knock. Bafo? Khona. Achekho. Yeah, khona. Yes. Yes, Kananda. Vela mfethu. Hayi vela qhawule sizwe. Mfowethu yaphila. Yaphila bafo. Yaphila madoda. Yaphila mfethu. Yeah mfethu hayi ungathuki bafo ngicela lobo usukujwayele. Jwayele ukubona la kumabona kude. Siyinoni TV mfethu. Hamba nomfowethu la umalandela. Mfowethu. Usuka nje. Cha mhlawumbe mfowethu kuyenza nje bemfishane indaba. Siyinyoni TV siqhamuka mfowethu kuhlelo kuthiwa ukwenzakalani. Okuuhlelo mfowethu olidila kakhulu nabantu abake bathandana esikhathini esedlule. So ke kunosisi osithume kuwena sicabanga ukuthi mhlambe umuntu ozomazi nokuthi nje mfethu sifike ngalesi sikhathi siyaxolisa ke lokho nathi ke mfethu imisebenzi eminingi esibhekene nayo nokuthi sike saba abantu abake bafika ke vele kosathola ukuthi umuntu ongazuthi uyadohoza uyasebenza kanti kuyinto ebalekile ukuthi sigcine sikubonile sikhulumile nawe. Yabo fasixolise nje bafuna ukuvusa mfethu. Siyabona ukuthi iqhawe lilele lana mfethu. Siyabona ukuthi iqhawe lilele. Kodwa ke mfethu ukuyenza nje mfethu indaba ethi be short mfethu. Ungakwazi ukuthi usinike ithuba ukhululeke nje. Urelax mfethu. Ayikho into ebesoyenza abafowethu laba babheke ethini phela uyazi ukuthi ukuhamba ebusuku ukholula mfethu. Ugqoke mhlawumbe ngaphezulu mhlawumbe sithi uxoxa nje nawe ayisikwenze lutho. Ukuthola nje mfethu ukuthi lento esize ngayo siyayithola yini yabo. Mfowethu ngeke manje suka nje. Mina okay asizana nje mfethu ukuze uzorelax. Mina ngugwajwa ngazi. Ukungibona social media ugwajwa. Kodwa indlela ngugwajwa ngihamba nensizwa umalandela. Umfowethu esebenzisana naye so nje mfethu relaxa tetelikazi. Mhlawumbe uma wazi ukugqoka nje ngaphezulu inkabe yami usinikeze ithuba sixoxe nawe mfethu relax mfethu ungasabi. Sixolise nje ukuvusa ebusuku. Siyazi nawe ukuthi ulalele nasekuseni mhlawumbe uyangena etohweni lakho. Kodwa nje
uma ungasinika leyo thuba lelo ke bafo gqoke mfethu sithi ubhunga njengamadoda ekhululeka. Hey bafowethu ngiyavuka kuseni sixhuma nama. Hayi kanti weshezi mhlambe singayenzi into ibenzima yabo. Sicela nje mfethu mhlambe usenzele kube lula sikwazi ukukhuluma ngoba nathi njengoba sila nje mfethu sabantu abasebenzayo nokuthi nawe nje ubukhala ukuthi uyasebenza. Uza ukuthi sifunani nathi sisemsebenzini yabo. Kanti sihamba. Iloko esicelayo bafo. Ingakho sicela. Ingaze mhlawumbe ibenzima sigcine siyilula kakhulu yabo. Hayi angigqoke ke bafowethu. Yeah mfethu hayi kabi. Hayi ka. Ngiyafuna sigcoka athi gqoka. Hayi asithi hayi simdedela gqoka ngathi ngathi igqokile lethi. Senikeze private mfethu. Hey, ngathi aqonda ukuthi sibawo. Awusondele. Ngathi uqonda don't isibawo. Okay. Animsesha kancane ukuthi domaye iqedwe. Injani la itheni lapho ku camera? Right nje. Dovani bonana le nto. Abafundi. Sangena. Asingangena bafo. Ezixolele sazi nokuthi aqona noma mhlawumbe kona dusakwenza yabo. Kodwa ke ayiphethe lo phela yenza imbakani mfowethu. Yeah, Hayi no mfethu siyabonga. Uhlonipho mfethu siyabonga. Kodwa ngoba indaba yethu mfethu izothi kuba indana noma ingezi kube yinde kakhulu yabo. Kodwa malandela. Ngicela uba umbrief. Umbeke esithombeni ngoba bese kubekile ubafo ukuthi kunomuntu esihamba ungahlala phansi. Awashala phansi. Nomuntu esifazane esihamba naye onembuzo nezimpendulo afisa ukuyithola kuwena. Kodwa nathi sizokubuza njengamajida akonakaleli lutho. Kodwa nje uzothola iqiniso ukuthi lingaphi mfowethu. Yabo. Uyamazi nomfundo. Ngoba imali. Hayi nomfundo ngiyamazi nomfundo wami. Yeah, uyini naye. Umfundi Intombi yami nomfundo. Okay. Niqineni nikhulumana naye ngamafoni noma ukubonana njalo. Sibeke nje isombeni ungabi nankinga qawo. Uthi unyusa nje nevoice vele. Umuntu osuyintombi yakho nje hayi nixhumana njalo nje vele naye phela intombi yami siyaxhumana njalo nje. Okay. Fonelani sa WhatsAppana yonke leyo nto. Njoba adulele nje ubevela ukuthi nathi usushayile njengomuntu ukhuluma naye. Hayi ukuthi nathi ngushayile vele namhlanje. Okay. Oh yeah. Okay. Shothi nje ni right, uyaqinisekisa ukuthi ni right. Usi right kakhulu bafethu hayi usi right. Ukafike nala. Hayi umuntu wakho mfowethu uyazi nje la ukhona bakhona naye. Mhlawumbe ungasichazela abafundi la yini noma kusemqashweni noma kanjani. Awasibona neneyidini la ngathi kuyakhandwa la ekhaya. Ukanjani la? Mhlawumbe nomfundo behlala naye kwenye indawo uthi qualified so Equality. ngathina ke mina ngimuntu ofuna nje ukuthi ngabe bengasebenza leso sikhathi. Okay. Ngafuna ukuthi ngize la ngasekhaya ngizama indawo kababa la. Ngacina ngithola ke saxhuma nawo uthi hayi yena ubuyasebenza ngayithenga idini sizama ukwakha nami kube khona ekutholayo ke nami yabo. Okay bafo. So bafo into engifuna ukuyicheka ayikho nje inkinga nginike naba naye ebudlelwaneni bakho naye. Right, okay, di right. Hayi kuba yiloko phethu mhlawumbe ngikhohli ukuthi good morning mhlawumbe makuthi mhlawumbe yena ubengekho endlini mhlawumbe ngene ebusuku mhlawumbe ngicina ngikhohla umbele ekseni kodwa izinto vele ejwayele kwenzayo nje ubani. Usheka umshayeli good night namhlanje. Hayi namhlanje ngishayile. Ukhuluma naye. Hayi sikhulumile naye. Yeah, okay, kwathi. Usheze usigananda ukhuluma indaba yedini. Ngifuna ukuchecka idino nezithenga ubani kahle o in charge ku material ekuthengeni nje izinto zokwakha njengoba ukhala ngokuthi ngazi ukuthi khona nokuhlanganisayo ukwakha. Umuntu wami yena vele ke ube senamandla vele. Okay, shothi ngizanda ulithola yabo. Yena okufandayo. Uyena nje bengikhavile vele kakhulu. Okay. Yeah. So nakha inda imqasho noma Sinwenza imqasho for business. Ukwenza naye lokho ngobamisana naye. Asibamisene impela nje kuloko. Malandela. Ni mama phi nje kumama phi mhlawumbe. Ukwakha kwenu yaphela kwenzakalani? Njengamanje hayi suka kwabambe kanjani kancane nje uMark.
ngoba kade lina lezi insukwane ezidlule hayibo agcina market nayo uzoqhama maselibalele kodwa manje uyena nje mawuyithini sesikhona nje imaterial yonke ikhona vele so ikhona ne foundation ane foundation sikhona makho bese iqalile izulu nje laphazamisa yeah kodwa shuthi uyabona ukuthi umanqumalo umuntu onengqondo umfazi uma ekwazi ukucabanga wena mfokashezi uma ekwazi ukucabanga ukuthi ningakhanda into ebusiness eyimqasho yabo ukuthi umuntu onengqondo futhi nawe ofisayo ukubona ukuthi kusasa nigcina nibala hayi uyabona uyaphila yana hayi uyaphila lo muntu mina angazi ukuthi kuna abantu abaphila kanje besifazana abantu besifazana baphoxa kwesinye isikhathi yabo kodwa lwana yayi senhlizweni yabo kodwa mhlawumbe gojongo ngemvumo yakho ngoba ngicabanga ukuthi njengoba sithethe naso kwenzakalani senyone TV kunabantu abalandela kakhulu uhlelo lethu so angazi mhlawumbe ngemvumo yakho mfokashezi abafethu laba basifuthayo banawo nama-light mhlawumbe nje ukusikhombisa ukuthi ni mamaphi ngoba siyasithanda ukuthi yonke into sesibone nabantu bayibone evidence ibe la bekubone abantu ukuthi hayibo liyana mhlawumbe bafo ingakaqinisi kakhulu asazi vele sambeni manje sacela vele sambeni manje vele hayi manje ngifuna ukuzenzana nje izinto kwathi uyibona senzela ukuthi usikhombise nje vele sifuna ukubona le ukuthi ni mamaphi nokwakha ama blocks sewabona namasiqhamuko yabo hey nisho impela umalondele hey sikhombise ayibona ama blocks lawo izo zonke idingo niyasebenza madoda so manje nakha kuphi uzobonakala ukhanyise lapha lephi stand nakha kusona awonje nalazi zozoseka konke la yonke le ndawo le khomakele oya hayi asibonile awukhanyise lapho kufika ama-light umuntu manje ngawanga la ayikhona la la hayi impela makho wami oya unedosa mana azikho izinja bafona ekhaya hayi khule kanzinja hayi vele sisilunywe yini ayingeke bafona bakithi layiqinisa lemvumo injani kuyabonakala lapho emakhamereni hayi yazokala isaba hayi ukuthi senzele ukuthi babone hayi ngeke sikubeni sengingeke hayi yena impela hayi ingasakale emuva le usetshenziswa impela ayasetshenziswa impela nanti shanela Chanel. Uyinkunzi bafethu. Hayi uyinkunzi. Sengisebenza impela. Hayi uyinkunzi bafethu. Uzama. Uyinkunzi izonto zami nje. Okay bafu. Mhlambe umalandela ngemvumo yakho ngikabi yami. Awuthi bafu ukusilandela nje unabe nje kancane ngoba injalo nobakho nonomfundo umanqumalo ngoba hayi mina ngibona ngathi content ekhona mfethu makunana ama blogs khona nanesiza mhlawumbe nje futhi before aqala ukusixoxela mhlawumbe bafaka ukuthola nje ukuthi seninesikhathi esingakanani ngoba sibuke ngazo ukuthi imisebenzi eyenziwa umanqumalo amaphupho amaningi kuningi mfethu mhlawumbe isikhathi esingakanani hayi sesiphushile nale ntombi intokazi le nje ngiphethe kahle nje kakhulu inyanga ithi lami nje 3 years manje sibambisene nje ayikho into enkinga nje la kuthina unyaka mthathu manje siphusha sekhona mhlawumbe okwenzile mhlawumbe njengokucela mhlawumbe ukulobola noma mhlawumbe ukuthembisa kodwa nje into njengalezo ke phela ngoba mina amalandela ngibona lo budlane ngathi ubuserious kakhulu ayi yona le nto vele ngoba sengitholele nje itoka manje vele ngangilokhu vele ukhona umqondithile umuntu ophila kamnandi kanje u-right lo sisi lo into zakhe nje usuthi umuntu onawe ombonayo ukuthi ungamthatha noma uzomthatha ngikho njalo hayi yona vele nje hayi hlaniphile unenqondo manje angikwazi umiyeka umuntu onjeyana vele abantu bavole bamfuna umuntu onjeyana abantu so nami ngiyakwazi ukumdedela kanjalo okay baba ufuna nje ukuthi asende kumina vele okay mhlambe bafo uma ngingathiwa njengamanje kuba nento ethi nangu lapha mkwakho
naye kunezinto afuna nje ukuziconfirm afuna ukuzibuza mhlambe ungasinikeza imvume yalokho okushilo noma usitshele khona uyaqinisekisa ukuthi kuyikona ngoba asifisi ukuthi mhlambe kugcina kuba nomsindo awuqinisekise mangathiwa nje nangu uyazi makuthiwa nangu nje sembeka manje phambi kwakho okushoyo akuzokwenza ukuthi kube nomsindo noma mhlawumbe akuzokwenza ukuthi sigcine sesibambana ngezandla hayi phela ngabe ukuxhawulana yabafuna ingcoma mhlambe ke yabona into engiyibekile nizwile nani vele TV nengqondo hayi sithona okushoyo kuyikona osusitshele kona kuyikhona hayi ngishilo mina futhi akuyikhona into eniyibonile vele nazo into ebengikhuluma ngazo niyibonile neside okay okuxhumana ake sokushiye lokho kusukubonile nje ngokwanyamamela ngokwamehlo okuxhumana ukuthi angifisi bafomasa umlanda kube ukuthi kube umhlawumbe ukuthi kunokuphambana kwenkulumo ositshele kona kusikona uyabo uyinsizwe engibuka ukuthi engibone ngathi uthi ilungele kakhulu so nathi umsindo asuthanda lesonto baba ngisalandela ngiyabona ngathi ngihlalisuthe hayi ndela khona lapha iNazaretha bafo into esicela bafo ukuthi njengoba sesizwile isathi lakho sinenje ukwenzakalani so njengamanje sizomlando sisikhoze sihamba naye ukhona la so masimlando sisi so siyafisa ukuthi inkulumo yakho njengoba sesikuzwe asikusisi but inkulumo yakhe sesizwile sifuna ukuzwa neside lasithi ngoba usibhalele ngokuthile so kunembuzo nezimpendulo afuna ukuzoyibuza kuwena so sihamba naye so ngemva kwakho malandela bethu ngafisa ukuthi umzethe emlande emotweni usisi esondele mhlawumbe sikwazi ukuthi silikhulume udaba ngoba sihamba naye sizokubuza nje yonke lento ngoba vele usisi sihamba naye mfowethu hayi kabi kodwa futhi sicabanga ukuthi hayi yonke into iclean ngoba ayina ke ngashana no good nice ushaya no good nice ayizethe kabe yami ngamlanda bethu sisi ngamlanda bethu uqaphele la ngaphandle izulu ngibona ngathi liyana ngamlanda bethu sisi hayi bafo uye kusisi uye uthi bafakazi bafo noma ungakwazi ukuthi usondela ngapho mfowethu awazi sekuright ngama ngapha mfowethu no mfowethu uye usisi besikhuluma ngaye engicabanga ukuthi okay volo umnyango malandela umnyango futhi besikhuluma ngaye ukuthi unembuzo lempendulo afisa ukuthi eyibuze kuwena athi ushila ukuthi umuntu wakho vele kade ubhala good night ngekudala wabuke ukuthuka nje pha madoda bengazi phela ukuthi lapha relax mfowethu mfundo nali lisoka lakho uyena lwane sikutholela isoka lakho yebo uyena soka lami ubucabanga ukuthi angeke ngize ngikuthole yini ngoba sengicinge yonke indawo angikuthola ngifuna ukwazi ukuthi yini indaba ungasafoni ungasangibhalela ama message ungasafoni istory saphambana kodwa la nomfoni ngexolisa amalandela ubafo njoba besingenile endlini kanti lokusifike njoba nawo lokubona samsikele sithi ubafo ube ukuthi nina ni right niyafonelana yonke into ismooth kade ake singamkhulumeli awukuqhubeka akeke kuqhubeka kancane usisi ngizwa nikhuluma indaba ukuthi siyafonelana wama ngathi nje ngicela ukubuza ukuthi ugcine nini ukumfonela okay umbuzo wokuqala lo ugcine nini ukumfonela ngisaya good night wathi ubhale nje kadulala ngisaya good night ugcine nini umfonela uyakubuza hayi sengikhohliwe kodwa sengikhohliwe ugcine nini umfonela awukwazi ukukhohlwa usho senye story nami nakimi okay ukuze sithole indaba iphele okay good night ububhala nini madoda mina bengazi phethu nihamba naye good night ububhala nini kanti madoda kwenzakalani la ngoba phela good night ububhala nini ububhala nini wena ni right no umile umbuzo nangu sisi uthi akasakwazi ububhala nini good night azuba ngivulanga la iminyaka abengcono kabi ngiyilalela bafo manje athi sizoba yimpi manje le sisho mhlawumbe sekuyophela ngishinyanga siphelile inyanga ngingacommunicate ngimcinge yonke indawo eCarry White la ihlala khona angimtholi okay bafo okay mana malandela okay siswami tsohlisa imoya bafo ngicela silungise lento nje manje sizolungisa koniwe ngomlomo kulungisa ngomlomo bafo usisi ukamgcina nini ngoba kuyakhoma ukuthi lento obusitshela nje ukuthi ayikho nasi story usisi uthi kade akugcina umgcina nini ukhululeke bafo akuliwe
hayi khona sekuyakhona enyangeni phela sagcinana naye pho waye kisuqamba manga uzothi umbhalele good night le ndoda le waye uqamba manga uzombhala good night naba futhi phela niyazi nana abantu makuthiwa abantu be-TV akumele uvele na uveze izinto ngoba zinjalo waye ke umbaleki nami ukuthi usisiloze vele enze kanje waye pho wena umbalekele unomfundo ngoba uthi akuthola efonini uyamplutika kuningi nje awusayakali mfethu waye kwanti kuyisikebeni ndoda afethu awusichazele ke nangobudlelwano benu ukuthi kanti uthe uthandana nomuntu kodwa yabo hayi bafowethu kuningi kakhulu manje bekumnandi awuchaze kokwazi mana baf awuchaze ukwazi nangu nomfundo sekona chaze ukwaziyo wena besithandana nomfundo vele ku right kanjalo okay kodwa phela mawindoda ukwazi ngempela uhlezi ukhongozela ufuna uyizamele kwezinye indawo uyizama kanjani uhambe ufuna uzama imisebenzi na ukwazi ukuthi uyimele njengendoda ungalokho ukhongozela kumuntu wesifazane nomfundo imake bafu uzame okay ngicela ukubuza ubudoda yini bafu ukubaleka ungaqondile pointing ubudoda yini ukubaleka jamali sina sikulika ithuba lokuthi lena doyikhuluma nathi ubusigoqa sesiyabona nangu nomfundo sesimlandile njengamanje sithi khuluma bafu why ubaleka why wenze lento yenzayo iyo lento engayifuni ukuthi nomfundo uthi uvela nje kuhlaniphe kakhulu yena ngihlaniphe ngani Buka namhlanje ngizana nabantu ngizana namakhamera namhlanje kumele ngenze njani ngicinga yonke into angakuthola awabamba amakhola ngisho ngibhalela ku WhatsApp ufunda kuphela awuphenduli kumele ngenze njani okay sakhile nesikhathi kanani ukwazana nomfundo awupraise phela sasana nomfundo okay ibithini into yenu athina amaphupho eni nihlele ini bucabanga ini ngaye ayi ahlahle mangikhuluma eqiniso nje unomfundi intombi yaseThekwini mina ngwasemakhaya mina bengibona uzoba ihlazo mangiqhama nomuntu waseThekwini ofaka amabhlukwe sengimina sengizothi makoti wami bengibona uzoba ihlazo mina bengifuna ukuthola umuntu wasemakhaya ukuthi ubaleke imani okay nomfundo kuloko onganelisekile ngakho ngaye uke wamtshela noma uke wahlala niphasi naye wathi baby into ukuthi angiyithandi ukuthi angiyithandi yes uke wahlala ninaye phasi wamtshela lokho kuveza manje madoda umuntu uma uthandana naye ekusupport ngisho into ufuna ukumtshela yona uyasaba ngoba uyazi vele uzokuswisha vele imali ethi hayi mawuthi ayifuna ukuthi nama awuthi nguswisheke la manje bekumele wenze njani okay baba into engifuna ukuyithola ke mina umuntu kade kusupport uyavuma ukuthi uyena ade kusupporta ngithi bengisupporta vele iqiniso lelo pho njengamanje ke isizathu ukuthi umbalekele noma avoid yisi sifuna lokho nje kuphela ukuze sina ngoba sazomnika iside yachaze kodwa sifuna ukuset lakho eli clean bafuna aqamba manga qiniso bafowethu umuntu wesilisa ufuna ube inhloko mawuyinhloko akwazi ukuzenzisa uba inhloko abantu emphakathini bebona ukuthi vele wena ungaphansi komuntu wesifazane uyena okunikeza izinto nokuthi uyadla uyena okunikeza ukudla okay so uyena ngina nginyeza ngalokho madoda nami ngafuna ukuthi angize la ngizozama la endaweni kababa la ngibodi kenze njani kahle kahle bengimsebenzisa vele ukukhuluma iqiniso bengimsebenzisa ukuthi uzonginikeza izinto ngakhe mase ngakhile ubungisebenzisa mina after yonke into engikwenzele yona iyona indlela ongibonga ngayo leyo mana baba kuzothi wena usisi kahle ubungamthandi kufuna imali yakhe akukho bafowethu kunyaswe emakhaya mina ngifuna ngizofuna imali la eThekwini ukhona umuntu emakhaya mina engizomthatha abe unkosikazi wami ngokupheleleyo hayi ngeke no akwazi ke kwenzeka lokho no kuzokwenzeka lokho no ngicela kahle lento engayifuni ke madoda lento ebengayifuni nalapho besihlala khona no sakhile mfethu shuthona buma mana malandela shuthona bemana phela kahle usisi wena ungafika uthatha imali umuntu uthenga amablock wenze leyo nkinda wena futhi kudiqi khona lapho umthando no wesakhile umuntu othenga le material okwakhuba bengithenga uyena besebenza imali sakhile amazwi mfethu lamazwi okay lamazwi akhuluma aphuma emlomeni wakho aphuma kimi manje ngikhuluma iqiniso manje athi manje senze naye vele ayikho into ngizoyikhuluma ngamanga manje senze naye ayikho ngikhuluma ngamanga kumele ngenze njani okay malandela ngicela futhi ngimvuma wakho nomfundo kunento engicela ukuthi usichazele yona
nawe ngobudlelwane ngoba ngathi ubudlelwane benu buserious khona lapho wona ubuserious kodwa ubhuti uyakuveza ukuthi yena bengekho kule nto wona ukucabanga so ngiyafisa ukuthi usilalela kancane nje lento ekucasulile ukuthi sesize la kungani. Ngiqale ngibonge nje ukuthi nisukumele phezulu ningilalele into enisho yezenyoni TV noma kade nje ngizama. Nginenkinga ngabhudi lo bengimcinga akukho la ngasamanga khona ngibuza nakubangani bakhe ngimcinga la ihlala khona eCarolite. Ngimfonela ku-WhatsApp ngimbhalela ku-Facebook ngiyambhalela ngaphendula. Akasafoni lo muntu lo bengalala ngangifonelanga benza sho ukuthi uyangifonela ulibhala ama lo ukuthi atakubhalela imessage amanga lawo angikade nje ngathi ifoni yami phela ikhona. Okay futhi bese ngemeeting akakaze kade ngamgcina ngiyala ehlala khona eCarolite ngimtholi sokuyisikhathi nje ngingamtholi njengoba ngize ngimcela ukuthi ngicela nisondele mhlawumbe ngase ngisizakala ngoba ngize la nje kuyena ngifuna kuzocaca njengoba ekhuluma kanje ukuthi bengisebenzisa lo muzi lo wathi ufuna ukwakha ngeke asawakha ngoba konke into la ibiza mina uzosala nje enjengenalutho. Hayi phela ngeke phela uthathe izinto ubusebenzisa mina ngeke uyithathe izinto leyo into ongithengela zona wangithengela kusashintsha lo. Okay sengize ngihamba la ngafaka foundation lapha. Okay baf wena ngokwesathi lakho uveza ukuthi usisi ubumsebenzi mongamthanda. Okay my sister wena lo ubumthatha njengomuntu wakhe ngithi straight ngimenzela yonke into futhi ngingabheke enzuzo yakhe kuphela into ebengifuna ukuthi ngizokwakha umuzi naye. Uke waveza enye into sizokhuluma nawe sasichazela ukuthi kunenye into futhi ecasulile ayenzile ungathanda ukuyiveza ke lento lokho. Yebo. Wenzeni enye into engicasulile okubuhlungu kunakho konke okubuhlungu ebengacabanga nje ukuthi angasakwenze kimi enokubuhlungu angifuni ukungasho lento ngizisa ubuhlungu enhlizweni. Umithise umngani wami kukho konke wazi wothandana nomngani wami Umithisa yena uyena lo hlukumeza mina kuye yonke into engimenzele yona akabongi uzophinda uzongizisa ubuhlungu bokuthi Umithise umngani wami uyenza kanjani into njengaleyo. Inzima okay baf Voshezi baf ngiyafisa ukuthi bafo usibuke masikhuluma nawe bafo nayo inkinga usisi ngoba ngimkhubhuze ukwayiveza lento ukuthi wena uhamba walala nomngani wakhe okungenza ukuthi wena mhlawumbe ungamthandi ukuthi akuhalela umngani wakhe noma mhlawumbe naye umngani wakhe mhlawumbe safuna umsebenzisa ithini into yakho mfethu madoda kumele obala mfethu njengoba okay kuyiqiniso ukuthi umthisile umngani wakho ugcine ekhulelwa vele bese uthandane kanjani umngani kwenzeke kanjani ngikhona kwenzeke kanjani uyakusupport usisi uthengela ama blogs akekho umuntu wesifazana angakwenzela lento engikwenzela yona mina nomfundo wena usuphenduka wathi usumzali manje kumina usungabese ngathi umama wami so wena wabona ukuthi ngcono Umithise umngani wakhe into ubuyidinga wena bothi Umithise umngani wakhe ayilento ayisoli lo akayisoli ngeke azayisole vele ngimfice vele nje njengoba benzela nje kungenxa yami ngimenzela yonke into kwalezi impahla ayigqokile lezi imali yami ijakete kuphela yakhe ijakete kuphela angiyeni ngamkhumula ikalakala le mina ngizomkhumula lo. Okay mina into engifuna uthola ke my sister njengoba usibhalele nje kwenzakalani size la wena njengamanje usaqhubeka usafuna ukuqhubeka nobhudi noma uzokwenza njani? Ngi-right. Awusamfuni. Ngi-right ngaye ngizocela nje ukuthatha okungokwami ukuthi mina bafuyenza kanjani bana balandela futhi ungangithandi phela nama uthanda balandela leti serious okay bafafes uyenza kanjani futhi umuntu alekelele hlisumoyo man uzophinda umsolele umuntu nje hlisumoyo seswazi uzophinda umsolele umuntu silungisa lento ngizobona nje nje baningi no bafai ngeke lento wrong lento yenzayo hayi bafethu nje singamadoda asingayivunda lento no bafethu ngeke indoda yabo mina ukwazi ukuthi ungayuza umuntu wesifazane kabuhlungu kangaka yabo lo muntu uzamela ikusasa mfethu mhlawumbe lento azingavele ethi ngivale kwamakhamera nje isikhashana lento ayibongwa kanje hayi yero wena bafa awukhombisi nokuyisola uzomtshela phambi kwethu ukuthi vele kumyuza uyuza okay noma ngabe umyuza ukwazi lelo gama lisebenzisa umlomo
Hayi bafana. Manje unamvele ngacaswa masengizela nokuthi amakamera kanje ebusuku. Ngabe ngilele mina ngiyavuka. Ngabe ngilele ngiyavuka mina. Ngiyavuka mina kusasa ngabe ngilele. Uvukani? Uyasebenza nini? Okay, mana lento isimple. Okay, bafo. Shothi wena kusukela ekujuleni kwakho awukazi wamthanda sisi. Awucacise nje. Shothi wena kahle wawuvele ufuna umnotho wakhe sisi. Ukuze naye ezophuma la enesithombe esiphelele sokuthi akaze athandwa umfowashisi. Yeah. Ungawamthanda noma wamthanda noma umhalele noma ukwenza la. Mina ngisuke ekhaya mina ngasho ngisuke ekhaya athi angangithanda lento efaka eblokweni. Asho ngisuke ekhaya. Baba nemali phela wenzonjani? Wena akhe ubufunela imali wena Phela mina. Hayi kodwa bafiro iromba futhi. Unjani ke phezulu manje? Manje abantu bazobalandela bahetha ngalo. Ngizothatha yonke into uzosala ungenalutho. Okay, bafo sekhulumile usisi. Ufuna izinto zakhe mfethu, yabo? So ayikho ke nathi into esingayenza mfethu. Njobe sekhulumile. Sisi into zakho zonke lezi. Into zami zonke. Bafoti ngisuke bafoti ebusuku la emzini ngaba abantu zongibhedela mina. No bafo, no. Ungasabhedela. No, ungasabhedela. Yabo usabhedela ukhuluma ilanguage. Waphela uyavela ubuqili bakho nje manje ukuthi njengoba nje ayikho ukuthi uzothatha leso into ayikhomba angeke azayithatha wangithengele mina imaki baba. Thina sathi uthanda dayisa phela. Wanginika wathi ufuna ngakho. Sengaphile manje ngizobhidlela nesizwe lezi. Okay, imani. Ayikho ngizokhuluma manje. Ayisenze zokhuluma. Sengahamba manje ufuna ukuhamba ngiyima. Nawe sisifuni. Mina ngiyawazi umthetho. hayi bafo akusiza ukukhala akekho umuntu uzothatha izinto la wathatha ama-blocks akekho umuntu uzothatha izinto kodwa Hayi no, ama-blocks ayahamba. ayikho uzohamba okay bafethu singalokhu sikhuluma senzeni ozana madoda ozana manandele Ayahamba lama-blocks. Amadoda izinto zale ekhaya madoda ngiyahamba ayikho uzohamba noma ngibamba nje kodwa ayikho uzohamba uyahamba ngifuna ukushiya ungenayo uzongilimaza ayikho uzohamba la uyislim usiphukuphuka awunanjaba nokungathi mthini kodwa yini inkinga yakho nizoboshwa madoda lentini ezayo ayikho emthethweni lentini ezayo makanga ngiyathanda aba nommeli bekhokhela wena nommeli ngiyathanda aba nommeli bekhokhela wena nommeli ngiyathanda masebe ngimabhaje uyizwe ngobani wena uyizwe ngobani wena ubuqotho uyizwe ngobani Yabona ngobani wena ngiyakwazi uyizwe ngobani. Yabona into emsindo ibanga uzothi ufuna indaba angizazi indaba ekhuluma uzothuthisa lama-blocks. angizazi indaba ekhuluma amazi wathathana ama-blocks ahambe Ngicela ulinde emotini. ngathi uyithengelani lezi zinto I know hamba ulinde emotini. awuthi uyithengelani lezi zinto masithatha Asambe kwaje. uyilanda mina lezi zinto uzoyilanda sonke ngithola umuntu ozongilanda lezi zinto sengiyasebenza manje ngiyadala wena ukuthi imoto ayisondele imoto madoda uba nosibhamani jubula nonke manje uba nosibhamani okay ngene madoda ngene malandela nikeze mfethu ayi kunzima ufuna bakithi noma siqale ngewindi. Ya, siqale ngewindi. Ngewindi. Emadoda le moto incane. Le ntombi ifuna i-truck. Yabona nama-blocks maningi kanjani? yawona maningi kodwa ke nawe uzozama ukubona nje ukuthi ubeka Noma iwindi sokubeka ngaphezulu.
Sibeka phezulu ubambe mzee. Sibeka phezulu ubambe mzee. Iyakhanga lento. Hey ndoda. Uthi manje. Umuntu esathola umuntu. Esathola umuntu. Aqale phansi. Apha. Hey. Angiyazi. Ya. Hayi lokho nje ingane yami enyasebenzi kahle nomboleko. Ingane yakhe ayisebenzi kahle. Wena kwatsho wathi. Hayi. Namshizile. Yazi ukuthi ujwayele ukusebenza. Ngowasebenza ematragini.